abakhulu nabasiphethe Nkosi. Bonke ke omama nobaba abakhona, abantu abasha, abantwana abancane, kwelihle igama lenkosi uKristu Jesu ngiyanibingelela, sanibonani nonke bathandekayo. Useshilo umpostoli uMbuyazi ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nomama wakithi, umama uThwala, unkosikazi wami, ngibonga uNkulunkulu ngaye ukuthi hamba naye, ukhona ke uzongikhulekela bathandekayo, ngoba one of the things ezimnandi ukushadelwa kuba nomuntu okuthandazelayo nangokushada. Amen. So ngiyambonga uNkulunkulu ngaye khona, ngihamba naye egameni lenkosi, uhlezi lapha eduze kwami. Amen. Futhi mawubona lathi ngeze khona lokusecele kuyena-ke mama nje umfundisi wasesontweni mina uyazi Bishop Magwaza asinayo lento kasukuma mkamkakho. Amen. Kodwa njengoba sengishilo uhlezi ngaphi yena. Amen. Ngiyathanda ukuthi ngibonge umpostoli before singene ezwini ukuba umeme nceda uNkulunkulu ukuba ngizoba la ngizoshumayela la emvuselelweni la inkosi kusebenzisa khona. Kodwa ngaphezulu kokubonga i-invitation, ngibonga ukuzoba ingxenye yalokho uNkulunkulu akwenza ngawe sho, ngoba sisembusweni kaNkulunkulu and umbuso kaNkulunkulu uyakhiwa abantu abahlukene, izipho ezahlukene. So uma uwumuntu ongabusiseki ma omunye umuntu phambi kwakho nenkinga, ngoba umbuso kaNkulunkulu wakhiwa abantu abahlukene. Amen. Uma ufuna incwadi yabaseKorinte iyakuveza ukuthi ziningi izipho emzimbeni kaKristu, kodwa zonke zisebenza umsebenzi owodwa ukuba kwakhiwe ibandla likaKristu. So ngibonga ukuthi ke nami apostoli ngizoba ingxenye yalowo mzimba, noma ngisemzimbeni ukuzoba ingxenye yalokho kwakhiwa kwalowo mzimba, ngoba kukhona izinto zakho ezikimi, kukhona izinto zami ezikuwe, and ngiyambonga uNkulunkulu ngawe ever since ngakwazi. You don't disappoint. Whenever umpostoli Mbuyazi takes the microphone, uyazi ukuthi sizophila, noma isetendeni noma i-conference uzodudula ngempela. Praise the name of Jesus. Bona nje izolo ududule ngacishe ngathi la wathi ngimfonele mina ngithi hayi uSipoli, ngibona ngathi lento yakho inamandla, ngicela uqhubeke namhlanje ngoba ngizwa amabhomu akade wadedela. Alibonga igama lenkosi. Ngase ngibona ukuthi ngeke ngimdisappoint kabili, ngoba kwayizolo bengibalekile ngathi hayi impostoli ibambe, ayibonga igama lenkosi ngathi impostoli ibambe ingangawe, and sidlile kakhulu bathandekayo izolo. Amen. So uNkulunkulu namhlanje I believe ukuthi kukhona azosipha khona. Praise the name of Jesus. Ifanele ukuhlakaniphe la insimini ngoba uzogaxela. Amen. Kakhulukazi mawudina noMbuyazi, kade uMbuyazi bafika insimini. Praise the Lord. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu. So ngidlulisa nje lokho ukuthi thank you so much baba, uNkulunkulu womusa akubusise. Ake siyezwini lenkosi bathandekayo. Ncwadi kaJohn chapter 12. Lena sifunde uverse 20, 21 and 22. Iwona amavesi nje amathathu lawo esizowa. Igama lakho liyaba bazeka emhlabe liwonke, igama lakho Jesu, igama lakho babazeka emhlabeni Amala
sishayela uJesu izandla ebusuku. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Cela ke unoBhayibheli wethu asifundele ifunda kahle nama ngifuna lapho. Sifunda ngoJohn chapter 12 verse 20-21. Kwakukhona amaGreki athile phakathi kwababenyuka ukuba bakhuleke emkhosini. Lawo ke aya kuFilipi waseBethsaida laseGalile acela kuye athi, Nkosi, sithanda ukubona uJesu. UFilipi weza wamtshela uAndreya. Weza uAndreya noFilipi basho kuJesu. Siyabonga kakhulu. Liphilile baba linamandla lakho. Khuluma ngalo Nkosi. Coba indebe zomlomo wami ezakhiwe ngobumba. Nalezi indlebe zakhiwe ngokufanayo. Uzigama lakho lidunyiswe libachazwe ngoJesu Kristu omgcobileyo. Amen. Ngicela ukuba sifocus our attention la Inkosi ebeke khona bangikhulume noma ngizochaza kunye kodwa ngicela simnake uverse 22 noma u20 yes u21 I'm sorry ubiwa khona uma ethi bamcela bathi Nomzana sicela ukubona uJesu. Say we wish to see Jesus. Cela ukusebenzisa lawo mazwi of the text as my subject noma njengesihloko somlayezo wami namhlanje. Nomzane esicela bona uJesu. Hleza umakhelwane wakho imgejele cela umbheke usize sishumayele sobabili uthi mawuhleze eduze kaBaba noma kaMama noma kaBhuti noma kasisi cela ungayi kokunye engakusho kodwa lama categories nje engiwabalile uthi sibani usho loyo ke mawuhleze eduze kaBaba uthi Baba bengicela bona uJesu. Yazi kukhona iklasi elingala engilithandayo elibambile isambulo ake ngizame ngapha mbheke uthi makhelwane usho ngegender yakhe uthi bengicela ayimkhombe kusho mina kusho umfundisi mayigolozela uthi umfundisi angikutshela ukuthi bengicela ukubona uJesu. Hayi bazali uyambona ukuthi unamamuthi lo awumyeka ufune lo ngala uthi bengicela ukubona uJesu. I wish to see Jesus. Praise the Lord. Bazalwane ngicela ningibekezelele naye into yokuqala nami sengathi angiyila ngiyakhona ngiyayo ningibekezelele ushilo umpostoli ukuthi kusethendeni lapha kuloku kodwa ngicela ningibekezelele ngoba sisemvuselelweni angithi so sizovuselelana so ake sivuselane namhlanje. Now la bazalwane into engicela ukuqala ngayo ukuthi sifunda incwadi kaJohane. uJohane ke lona uwelinye lamavangeli awu4 esinawo okuMateyu ube Mark ube uLuka naye uJohane khona bathandekayo. Mavangeli onke lawa awu4 esinawo esiwanikeziwe kuNew Testament. Kodwa lawa amathathu lawa sengiwashilo okuMateyu noMark noLuka wona uma ehlushwa ndawonye abizwa ngokuthiwa ama-synoptic gospels ngoba abhala noma arekhoda izinto ezithi ayifane ngoJesu. So ingakho ke kuthiwa synoptic ngoba leli gama synoptic lisho to see together. So bobathathu babhala ngoJesu kodwa bebhala ngendlela ezithi ayifane noma zibe isikhathi singafani nje. So okwenza kuthiwe ama-synoptic gospels. Kodwa leli esilifundayo lanamhlanje elikaJohane lona lithi alehluke kulawa amathathu ngoba nalo likhuluma ngaye uJesu kodwa alifani nalawa ngoba lawa amathathu ampresenta uJesu
in his humanity noma ebuntwini bakhe. Ukubona abathandekayo. Kodwa leli lika John lona lihlukile ngoba uJesu limpresenta noma limethula njengoNkulunkulu. Kodwa lithi uNkulunkulu esenyameni. God manifested in the flesh. Ingakho uzonaka ukuthi laba uma bebhala bona njengoke mangaqhathanisa nje noMateyu, uma bebhala bona bavele baqale bathi ubani wazalwa ubani kufika kuJesu. Into engakulalisa lobuthongo na umuntu ongenasikhathi, umuntu osheshayo. But uJohn yena uma ebhala uvele nje ayihlabe emhlolweni indaba ayikhombe kumnikazi wayo, athi mayiqala nje chapter 1 athi ekuqaleni wayekhona ulizwi, athi ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi enguNkulunkulu. Abese ke engiqeda ke uma esethi uverse 14 bese ethi ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu, abesethi sabona inkazimulo yakhe injengozele yodwa kayise. So uJohn uyambona ukuthi yena ifocus yakhe ayikho kuJesu as a human. Of course uJesu is 100% man and 100% God. Kodwa uJohn uconcern ngobuNkulunkulu bukaJesu. Kodwa umveza eUnkulunkulu oziveze esenyameni. So okwenza ukuthi ke uJohn kuleli ivangeli lakhe bathandekayo izinto azirekhodayo ngoJesu kube izinto azama ngazo ukuprova nje leli point ukuthi uJesu uNkulunkulu. Now I don't have time ngoba sekuyi Bible study mpostoli lokhu ngilanda ukuthi kwenzakalani nani, kodwa kukhona ezintweni uJohn azibhalile kunezimangaliso ikaJesu ezu7 azenza uJesu nazo belu ngazo uzama nje ukuveza ukuthi uJesu akasuye nje umuntu kodwa uNkulunkulu. Ziwu7 sezizonke anginasikhathi sazo, but uma uqhubeka nale ndaba uya ku chapter 20 uverse 31 usuthola ke manje ipurpose yalento engishoyo. Uthi uJohn zikhona nezinye izimangaliso uJesu azenza, listen to this, ezingalotshiwe kule ncwadi. Athi kodwa lezi zilotshiwe ukuze nikholwe ukuthi uJesu uKristu, meaning his God. Abese ethi indodana kaNkulunkulu, abese ethi nikholwe ukuthi noma nikholwe bese niba nokuphila egameni lakhe. Yangiqeda ke lana empostolo ngoba uJohn akafuni ukuthi abantu nje babe carried away ngokuthi uJesu uNkulunkulu, kodwa ufuna masebelazile leqiniso ebese bedlula kulo bafinyelele ekukholweni uJesu. Alibonga igama lenkosi. Uthi ke uma besebekholilwe uye ebese beba nokuphila okuphakade. Okusho ukuthi ngamanye amagama uJohn uthi yazini ukuthi uJesu uNkulunkulu kodwa ningami lapho ebese nimfuna ngokukholwa, ngoba uma senikholwe uye nizothola ireward madoda ewuphilo okuphakade. Okusho ukuthi impostoli sesingaconclude manje ukuthi ukuphila okuphakade akutholakali ngokuthi nje umuntu uyazi ukuthi uJesu uNkulunkulu nokuthi uJesu khona wehla wazala uMaria wabethelwa esiphambanweni wavuka, kodwa ufuna umuntu adlule afinyelele la ekholwa khona yilo Jesu, ngoba uma esekholwa uye ubesethola ukuphila okuphakade. Ake sithi amen bathandekayo. Abesethi yena uJohn ke angiqede mayisethi okholwayo indodana unokuphila okuphakade, athi udlulile ekufeni. Lalelani bazalwane, akasayi ekufeni nasekwahlulelweni kodwa unokuphila okuphakade. Nansi indaba etendeni ebusuku, okusho ukuthi mfundisi noma mpostoli umbuyazi, ukukholwa noma ukuphila okuphakade abutholakali ngokuthi umuntu khonza eHoly City ebandleni elisindisiwe
elithi malithandaza lithi thank you God, thank you Jesus. Akakuthola umuntu ukuphila okuphakade ngoba ekhonza kwi-ministry la okuthiwa makuzoqalwa khona iculo oqala umshaywe insimbi angene eqala bese ngena ikwaya ebese kuba sengathi naye usekutholile ukuphila. Kodwa ukuphila okuphakade ngithathe ebhuti sithandaza kutholakala ngokuthi umuntu akholwe uJesu. Kusho ukuthi noma angasonto esontweni elishaya insimbi kodwa akanakho ukuphila mayengakholwa uJesu. Noma angasonta ungangqi baba, noma angasonta ebandleni elisindisiwe njengelikaMbuyazi eliswenkayo elifaka ama-chicken bhoboza nama-happys nama-rouge, kodwa mayengakholwa uJesu akumsizi lokho. Mhlambe ngicabanga ukuthi ngiyagxeka. Noma ngasonto esontweni elishukula lize lishukula amadlebe nezikete ezinde ezishaya phansi, bathi abantu mabembheka bathi yikholwa leli, kodwa mayengakholwa uJesu, mayengakholwa uJesu akanakuphila okuphakade. Ngoba la siyakhona mpostoli awaziwa amasono. La siyakhona ayikho i-faith mission, ayikho i-assembly, ayikho i-holy city, ayikho i-trinity, kodwa la siyakhona i-barcode ye-entrance yasegeyithini okholwayo indodana unokuphila okuphakade. Noma ngasonto faith kodwa mayingakholwa akayi la siyakhona. Noma ngasonto assemblies bathi isonto likagogo kodwa mayengakholwa. Awutshela abantu abathathu ukuthi siyakholwa. Awutshela babethathu siyakholwa. Asikhamuki sesifaka amasudu kodwa siyakholwa. Asikhamuki sesijoyina i-worship team sesicula ngezilimi njengabacula ngezilimi kanti sikopishile kodwa siyakholwa. Asikhamuki sesiba nesikhundla esontweni sesibizwa ngobaphathi babasha nabakhokheli no provost no minister kodwa siyakholwa. Ngoba okholwayo uyo nefa laphakade. Ake sithi amen bathandekayo. Ake sithi amen bangcwele. Ake sithi amen bangcwele. Okholwayo. Ngicela ungayimemezi le. Into equalifyisa umuntu ukuthi athole ukuphila okuphakade. Ukholwa. Awuniyangizwa bazalwane. Akholwa uJesu. Nkosi yami angikhuluma. Do you know ukuthi indaba yokukholwa nokusindiswa nokwamukela uJesu ayingo ukuthi usondana. Angazi noma senithuleleni manje. Uyasengeyizwa mpostoli lento oyizwa mama ngaphambili ubuza ukuthi nithuleleni kanti. Ake ngibuze nami kanti nithuleleni esontweni. Ngiyangizwa bazalwane. Indaba yokukholwa akuyona indaba yokuthi usonta kuliphi isonto. Ngoba amasonto nje lawa amakamelo bathandekayo ukuthi saluseke zibaya sokuthi ngeluswe eassembly njengoba ngumfundisi wasesheshi nje ukuthi ngeluswe sheshi, kodwa kufuneka into ukuthi umuntu adlule esontweni lakubo afike la khona ehlanganisa impilo yakhe angishumayele noJesu akholwe. Lalela noma ngabe kuthiwa uyisayoni athi ayifakile itashingi yakhe emadoda ijoyini esiphethe nesikhali sakhe ethi nilinde nithandaza inkosi yamabandla kodwa esho ekholwa ethi esonta ekatholika umhlangano wenhliziyo nomhlangano kaFrancis esonto esheshi eSt Mary Magdalena eMothers Union udonsa umndeni ngikhuluma ngebandla lakithi kodwa athe lapho athi kodwa ngiyakholwa ngoba la siyakhona asingeni ngeuniform. La siyakhona singeni ngeuniform. La siyakhona singeni ngombhabhadiso. La siyakhona singeni ngokuqiniswa. La siyakhona singeni ngokushaya ikeyboard asingeni ngethomoyi, asingeni ngokuphepha, asingeni ngoba ingane kaMfundisi noMshumayeli. Umuntu uyakholwa, umuntu wamukela uJesu ezizwi lihlaba inhliziyo yakhe abesethi izwi lahlaba inhliziyo yami langibonisa ukweduka kwami aze ngayivuma izono. Tshela umakhelwane umuntu uyakholwa. Awunithuleleni bazana umuntu uyakholwa.
hayi bazana asingadlali isonto, asingadlali umaqashelana. Umuntu uyakholwa ukuthi usonto kuyiminister akwenza ube ngcono. Uzoye esihogweni kade uthi mighty warrior great in battle, ngoba lento ungayisho kanti uyisho ngomlomo kodwa ayikho ngaphakathi. Uthi Jesu lesisizwe singidumisa ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo yaso ikude nami. Siyakholwa, siyakholwa. Wempostoli, hayi ngicela ngoba unginikeza imali ake ngikhuluma, ngoba ngazi ngophinde ngitholeni. Kade wagcina ungibize Holy City, angishumayele la. Abantu siphile esikhathini sabantu abathanda kakhulu amasonto abo kunokuthanda uJesu. Selibrary ngala ngizame ngala. Siphike esikhathini labantu abangakubulala khona uma ngabe ukhulume kabi ngesonto labo, kodwa bengeke bakubulale uma ukhulume kabi ngoJesu. Ngoba abantu bacabanga ukuthi saziwa ngamasonto kanti saziwa ngokukholwa uye, ngoba uye uyisanga imadoda. Uye uyisango lezimvu. Uthi uJesu mina ngiyisango lezimvu. Uthi ongena ngami uyangena aphume abesefumana idlela. Hayi madoda, siyakholwa abafana basekhaya. Kodwa lento yokungunderstand ukuthi ukukholwa kusiqualifyisayo kubenza abantu bafuna ukudla ngamazinyo mawukhuluma kabi ngesonto lakubo. Abanye nje ngiyazi bakhona la bangibuka, akayizwi inkonzo bayingaphethe umfundisi wakhe. Mangabe nje kumngcwabo uyabuza athi obani abangcwabayo, kuthiwa bangcwaba laba abavathayo. Ngoba saba nebhadi, kodwa namhlanje ngifuna ukushumayeza, ngifuna ube right. Usho wena ngoba le ndaba ukuthi uyakholwa kodwa awubafuna abanye abazane ngoba bengakhozi njengawe, uzoyiyeka namhlanje. Ya uNkulunkulu ungithumele nje ukuthi nje ngizokukhipha nje amaqhafa ngoba unenkinga yokuthi abanye abazalwane wena awazi. Ya ubona ke mphosolo, uma kumngcwabo hlangene nje itende wena khona ke oZayoni unosheshi khona ke. No, thank you Jesus. Khona ke yabona, uma ngabe inkonzo iphethwe yilaba angabathandi noma kucula icula lazi yasuku wela athu icule lazi uyizwe le ngoma amadoda inayo into yalinyaka sitele, kodwa khona abantu ababopha inhliziyo la. No, bakhona, hayi ngoba benganazi, hayi futhi ngoba bengakholwa, bakhona ukuthi akukabi isonto lawo. Kanti mhlambe kuzokwenzeka ngebhadi kwiprogram ebese kuthiwa phakathi kwethu, ngoba khona amabandla a very accommodating, phakathi kwethu sinomphostoli umbuyazi Nkosi yami bekaNkulunkulu ekhona ngalapha eShowe, sicela naye leyo wendawo abe nezwi. Hayi besisukuma madoda, awusukusilwane sikamhlolo, uyadlala wena. Webazalwane ungalenzi iphutha, unikeze umbuyazi iMike kanti awazi uzothini ngoba uzogcina ungashumayelanga ngempela. Sukume umphostoli athi maye sukuma bese zishe zakhe, hayi man of God, zithi that's my father, that's my dad. Yes, uqala umbuyazi usetheni ngoba usathenje ngiyanibingelela egameni kaJesu. Babodwa sebemi ngenyawo sebebodwa bathi come on preacher, khona bathi woza. Ingoba ucabanga sengathi laba bamphambili akubona bakubo. Umuntu okuyena ilo mphalalelani bazalwana, ake nginisize la siyakhona awekho amasonto, kodwa kukhona abantwana bakaNkulunkulu abakholwayo egameni likaJesu. Uyabona nje, ngiyazi khona omunye nje umfundisi lo umphostoli umbuyazi nje engithula usaqhwaye lokholo lengu5, kodwa yini manje la isefe emqaleni yazi ngizama. Yabo lezi insuku nje njoba nje abantu bengisukela nje bengitrendisa ko TikTok uthi yazi umfundisi uyazi powerful phethe into esiyaziyo, kodwa manje yini la igqokile, what's all this? Lalela ke ngusise lento esigqokayo i-overall nje mntanami, impahla zokusebenza osiyasebenza basesontweni laba. Indaba ingaphakathi mntanami, indaba ingaphakathi. Bathi uJeremiya noma ngithi ngiyathanda ukuthula injengomlilo, umlilo lento awumemeza uthi umlilo lento, awuthi umlilo lento ingaphakathi, ayihlale esivathweni, ayihlale esudwini, ayihlale ikhololo, kodwa ingaphakathi.
Ingaphakathi lento. Awutshela abantu abawu-4 ukuthi ingaphakathi lento, ingaphakathi lento. Khohlwa uniform yami ingaphakathi lento. Khohlwa amakhandlela asesheshe ingaphakathi lento. Khohlwa impepho ingaphakathi. Hayi sengitholile ngekusacisha manje, shaya izandla. Injani into? Yamcika nje lento yazi kodwa Nkosi yami. Umpostoli nje yazi bengithi unomoya. Kodwa nje manje lalela. Indaba ngibuyele endabeni yami. Inokukholwa Jesu. Make wakholwa uJesu. Hayi isonto alinankinga manje. Ngoba kakade phela vela alikho isonto elingcono. Ini? Khuluma ini? Naleli lakho othi lingcono. Uma ngase nje ngiye kulo ngiyothatha kahle ngizothola kunegila mkhuba nje zakhona. Engapha uthi ngiyayisaba ngoba inemali, ngisaba ukuthi manje make zinayithethisa nayidiscipline sizohamba nemali yazo. Manje ngihlezi phezulu kwazo nje ukuthi baba manje baba you need to understand. Ya, ngihlale ngibatshela nje ngithi uyabona nje mbuyazi ake ngishumele empostoli wami. Ngihlale ngibatshela nje ungaze futhi wena osonto la eHoly City uzudideke ngoba ungizwa ngishumayela ukuthi yazi ukuthi abe nje engathi ushaya khona sengiyaphuma eHoly City sengiya kulo yamfundisi ngikudingi nami ngisaxakwe laba bala. Hamba nje uyosonta kaMbuyazi angikudingi uzongidalela itraffic ngoba ngixakwe yilabo engisibasontisayo. Lezi igebengu engisontisayo ezinye engafuna ukukholwa engafuna iJesu ezifuna nje lokhu zize esontweni zisonto. Hlala nje, hlala mntanami. I've got enough job problems. Yeah, fanele sibatshele phela abantu ngoba manje uyazi mpostoli soze sixabane. Siba ngitengekho. Xatshaniswa abantu abangafuna ukukholwa uJesu bahlala la behlezi khona. Namhlanje bambuyazi uthi glory to Jesus. Uma bembuka labo sisi bembuka ngoba babukana labo ngababuka basazokubuka. Nawe nje obusindizwa nje basazobuka bathi baqale phansi bakhipha phezulu. Bese vela sengiyayishiya ngihamba sengiyokhonza Holy Trinity. Holy Trinity. Afike umama makwaze ngahlala. Athi sona one side athi ngeke ngathi bekungcono uyaqinisa kakhulu. Sengiyaphuma ngiyeka. Athi sengihamba sengiyakwa. Sengi-FM, e5 lapha kithi afike sithi Thomas. Hola madala siphathe. Sifike zimgcobe athi sibaba. Zimgcobe zingasho nokuthi sorry athi hayingekelele sonto abanalo uthando osengiyayeka ahamba athi ngisawukhonze GNF. Afike GNF uthi akudlalwa kuyasetshenzwa wathi ubishop abe ama1000 ngapha siyaswapha mntanami. Sesiyaswapha manje sesiyanikela wena ufule avela bona ukuthi athi hayingeke. Ngoba nje ngafuna ukwenzani ukukholwa. Athi uyasuka lapha eGNF athi ngeke ngathi bafuna imali kakhulu kanti lithi iBhayibheli kanti wethu ubongoqo ngoba nala isuke khona isuswe ubungoqo athi lithi iBhayibheli ethi freely we have been given and freely we shall receive. So nje ngeke sengiyahamba athi sengiyahamba ngesonto likaGogo mina ngangisonta njalo elokuzanini ngangisonta njalo mina eDivine eZayoni athi uyafica afica bethi mami zikhalide yesi awulinde nthandaze angithi inde nthandaze amen awukaGogo manje ungasiboni sesifaka amasuthu sabantu bakaGogo thina siyasazi sikhalanga thina siyayazi ukujika insika thina ungasithathi kancane. Mayefika lapha kaGogo bambabhuti mayefika kaGogo athi uyazi ngathi kumnandi la ngathi ngiyahlala abalokhu nje benikela uyazi nje kushaya nje o9 nje no10 nje uculwa nje bese kuthi mazithi 1 o'clock sebephelele bonke abantu bese sukuma uboss utreasurer athatha iplate acabanga athi ngoba lincane hayi mhlambe afike athi njengamanje sesizohamba ke bafethu sezoba yilona ahambe ke manje inglozi uzocela ke umuntu welokho akucela inglozi yalapha ekhaya ke bonke abangashadile abangenamendo bazoza bonke abadinga izikole hayi bese qala athi yem aqhamuka gogo athi ngo5 rand wami ngithi inglozi ayingibheke ibheke nasekhaya izingane ezisebenze athi qo
aphinde futhi ukuthi mathi makushaya u3 asukume no-anti omncane athi nami nje njengoba ekhaya engabuyanga esegoli ngithi uJehova ngengilozi yakhe ayimlande zithi mazithi 4 uma uthi uyaqalaza eplatini uthi hayibo u1000 lo uphume lapho makhona uqoshwa kunikela washo ukuthi ngala abayibizi ngespeed point bayibiza kancane kodwa imali eserious uyoziwaqeda amasonto kholwa ikhambi ukukholwa lapho nje ungathi theni Johana into ayenzayo uthi abantu abakholwa awubakithi akesikhona awuyeke lokwehla wenyuka amasonto ukukhatha befundisi sizoze silo manje sizondane kanti siyakholwa inkinga uwe manje sizokhatha manje uyazi siyathandana kodwa sesinayo into othi masibukana bese siba nento ethi manje ungithethe umkhono womnono inkinga uwe tshela umakhelwane kholwa sengifuna ukuthandaza yafuna ukudlulela umpostoli Mbuyazi uyabona into elethwe umpostoli Mbuyazi la ulethe into ethi mntanami noma impilo yakho uSathane ubeseyenzile kodwa mangase uthatha isinqumo sokukholwa impilo ingashintsha ngoba lalela asibone sesishumayela sakholwa we abanye bethu la mangase bekuvulela amafayili abamadala ungaze ubabuza ukuthi uwe ngempela abanye bakukhombisa izithombe zabo zeminyaka ethize mawuthi ubuka yena ubuka nesithombe ngayingeke igintsa phela le kodwa inkinga wasuke wakholwa manje ukukholwa kwamgeke ngoba ukukholwa kuyageza hayi ngangenjena mina ungibuke nje anginankinga ngiyabukeka mntanami ayinile ngimeshile kahle isoko isifana nesicathulo sifana nesudu isudu ifana nothai ngimeshile nonkosikazi wabhansela ngaphezulu kodwa into eyenza lento lento ibonayo khona yabona mangasukholwa angiyabona mina kusonto kusontayo yabona nje kusonto kusontayo lonto ayisonto namhlanje isambi wenyama azi izona umuntu ngomsombuluko wesibili wesithathu wesine wesithathu mazi ithi mgqibelo after lunch bathi sasa yiso abe sethatha ingubo zakhe sekuzoba nje kade thuka inhlamba sekuzoba nje okube nje umasitha akunzondo lapha kumaqhubu akuhleba akuwini hey bazalwane umuntu usizokukholwa uyodlala isonto uyozugude sikubeka izandla uzumila impandla la size sikubeke nonyawo ngoba ukholwa esiza umuntu bazalwane yini angiyeke ke mfowethu uprepare njalo ayikho yonke lento uprep kwami into ngithola khona la kodwa tshela umakhelwane noma kunjalo kholwa so uJohane ke into ayenzayo kule ncwadi bazalwane uthi abantu abenze njani bangcwele bakho Nkosi yami yazi bangase kukhole wena hayi ingalunga le ndaba yakho ifamily yakini kahle umuntu owenza kwifamily yakini kungangeneki nje abantu bengangeni nje bengavakathi uwe unenhliziyo ukholwa ya abantu abakwazi ukufika kini abakwazi ukuhlala kuwe into futhi mangakutshela nje umsebenzi ngoba umshado hayi ngoba wena ungashadile ngoba amadoda ayakhona ikhona yona into esa wife material yakhe kodwa ngabe sondela kuwe wamkeleki ngoba yazi bazala konke ngiyibuza ngiyadlula manje konke ngiyibuza umuntu usithatha phi isibindi impostoli sokuthi abe uNkulunkulu amenzele umusa abe athola umendo abantu befuna ngaka bengawutholi abanye beze bahambe bayokhendlela ezibathathe namadoda abantu abese uNkulunkulu ambusise ngomendo ambusise ngeingane ambusise ngomsebenzi kodwa akakhonza indawo shiya ukuthi akakhona uJesu akamfuni uthi angincengele ukuthi mina ngiyisebenzela ezifuna umsebenzi uye ozenzelayo kanti uNkulunkulu omenzela umusa lezi zinto kufanele ngabe izona ezimsondeza uyazi unesibindi wena ungambulala umuntu kuyisona ungayi inkonzweni ungakuyokhona ukhipha iwashing wash ulokuthi nje ngoba mabedlula ngepipe uthi osibeka nto osibeka uyawasha ingwebi ikhawula hey lalela isikhathi sokukholwa lesi musu uganga ukhona umuntu lesi sikhathi ongakholwa ongamfuna uJesu umhlaba unzima kangaka wengane yami awumfuni uJesu wena
namahips akho abafana begephile begephene ngculaza uthi awumfuna uJesu unesibindi wena. Ama-drugs uzowathini ngani yami? Ugwayi uzowuthini? Ngoba njengoba ungamfuni uJesu nje kukhona into ozoyithola. Usathane kukhona into akubekele yona. Yingakho kumlemvuselelo ithi wena ohamba kude buya. Kukhona abantu obefaneke ba my God. Khona abantu obefaneke bafe lapha. Usathane ithuna labo ubeselimbile ngoDisemba kodwa wathi gijima mbuyazi uyothi ukhona owahlatshwe eCalvary. Bonke abakholwa uye baba nokuphila okuphakathi. Johani uthi abantu abenjenjani bazalwane. Now nomzana esicela bona uJesu kule chapter ke sifundayo. Oh Jesu ungcwele ngisize avale. Sithola uJohane urekhoda i-event enkulu. La sifunda khona bazalwane ngizozama ukuhlanganisa masijana. Kunomkhosi wabaJuda. Umkhosi okuthiwa yiPhasika. Umkhosi wePhasika bazalwane akuyona lento enilungisela nje bani kodwa ama registration abanye belisa. Nonyaka asindaba ireje ayihlangani ngoba phela uma umkhokhela ayifuna imali yereje manje sengothi angingaye esontweni ngizengokuza lapha kaMfundisi uyazala khona abayifuna ireje uyadlala bami uyazi bayefuna iregistration futhi kufakwa ama-tag uzobonakala mangabe ya so kunomkhosi wePhasika. Umkhosi wani bazalwane? Umkhosi wePhasika emaJudeni kwakuwumkhosi omkhulu ngoba kuthiwa amaJuda ayesuka kulo lonke izwe both eJerusalema nangaphandle eze listen to this ukuzokhonza eJerusalema nokuzobonga uNkulunkulu. Embongelani na? Embongela isenzo esikhulu asenza kuExodus. Kuthiwa wabakhipha eGibhithe ngesandla esinamandla nangengalo yaluliweyo. Kuthiwa niyakhumbula abazali kuthiwa uma bezophuma kuthiwa kwathiwa indlu nendla ihlaba iwundlu. Oh haleluya. Kwathi indlu nendla ihlaba iwundlu ebese kuthiwa balose nje banazi ke kodwa ngithanda le part kuthiwa ebese bethatha igazi bese beligcoba doorpost. Awuzwa isingisi esanideni phela doorpost emakhothameni ke wena wasenkandla. Kuthiwa uthi lo obhalayo uma ingelosi yokufa ibiphethe inkemba yokubhubhisa kodwa make yathi idlula ngakhona yathi inhlaba yathi kunegazi lewundlu la. Abegazi lewundlu ke abafanele ukufa noma bebefanele ukufa kodwa ngoba sebegcobi bazosindela hayi ukuthi bayaqualify kodwa basindela iwundlu ngoba impostoli ukuba kwakuya ngaqualification baningi abantu ababengabe babhubha beligcobile iwundlu because kuthiwa bakhona nababekade bengewona amaJuda abaligcoba igazi abaphuma ile yanxuba evange eyaphuma nayo ngoba kwakungaphunywa ngokuthi ubani kodwa kwakuphunywa ngewundlu ngoba nathi ungasibona isiqina nje asiqualify. Nathi sinakho ukwehluleka kwethu kodwa inkinga sasuke sahlangana newundlu. I don't want to get it away bazalwane. iBhayibheli lingangenza nje kwale indawo nansi indaba yami. Bagcoba igazi emakhothameni. Kuthiwa ingelosi mayibona igazi ithi when I see the blood I shall pass over. That is why we have what we call pass over. Ukuthi wasindwa ngeke. So amaJuda mayihlangana azothi hawu uNkulunkulu nakuba sekho undlulele. Ngazi mphosoli ngiyalingeka uthi nje ngisho ukuthi nakuba siyakwazi mbuyasi undlulele. Hawu bazalwane nakuba siyaphila siyafakaza iCovid bithi izoqeda ngebandla. Sangcwaba ihlobo zethu sangcwaba obaba bethu nomama bethu abanye singababonanga esibhedlela bekhave ngoplastic kodwa igazi lewundlu langena phakathi kwethu neCovid asindanga ngoba besinamandla. So ke amaJuda ke ayethi noma ngabe kuthiwa bengifuna ukunga-attend kodwa ngenxa yalomkhosi ngiyaya
kuthiwa ke ayesuka ey'ndaweni zonke eza. Kodwa manje ngimangaza ukuthi la sifunda khona bazala ngiyacela iBhayibheli ungaboni ufunda ujahile ngoba iBhayibheli izokuqeqa blind. iBhayibheli izokuqeqa blind uzothi uyibambile uthi uyahamba uya kwi-conference bese silalela sithi hey kodwa ngathi inceke yena hey igahle eceleni kona. La sifunda khona akushiwo ukuthi amaJuda aye emkhosini, kuthiwa kwakukhona amaGriki athile kulabo ababekhuphele emkhosini. Kusho ukuthi ngesikhathi amaJuda enyuka khona bathola indaba zokuthi kuyiwo khona, bathi noma singewona amaJuda kodwa nathi siyaya. Bazalwane, ayimphosoli ngiyalingeka kancane nje bazalwane, bathi siyaya. Ithi izwenkosi bathi noma siyamaGriki ngoba amaGriki bazalwane namaJuda izinto ezingahlangani. Yabona amaGriki ama-Samaritans bakwakuwabantu ababeyizitha ngoba futhi amaJuda ayicasule ukuthi amaGriki azenza ahlakaniphe kakhulu ngoba abantu besayensi. Yabona kuthiwa namanje if you can do research the best doctors and uma ustudy i-history yemedicine bayaqala eGreece. So ke abantu yabona nje i-2 abantu be-information, abantu ababefuna ukuthi how can you prove it, how can you solve X, yabo abantu abanjalo. Kodwa manje isimanga sokuthi laba abantu aba-sophisticated kangaka kuyiwa entweni yezitha zabo bathi nathi asisali. Bese-ke ngiyibuza iBhayibheli njengoba ngithi iBhayibheli ungabolisheshisa, bese ngiyibuza ngithi bayokwenzani izinto noma kungabhaliwe, but nginento ethi bake bezwa ngoJesu, bake bambona uJesu edlula ngakubo, bayibona izinto ezenzayo, bathi noma ikuphi lapho kuthiwa ukhona sizokwenza sure ukuthi sikhona. Now bezwa ukuthi uJesu useJerusalem. Asambe ke ezami lapha incede babili uyangazi ke mangithubale. Indaba yami iphostoli ila nomzana sicela babefika laphaya emkhosini base bethi nje uJesu singamthola, base bekhumbula ukuthi kukhona abantu abayibiza ngokuthi babafundi, disciples, kusho ukuthi abalandeli bakaJesu. Uma sifuna uJesu ngoba thina simazi asinabudlelwane naye, awusanibonani bazalwane, abantu esizomthola kubo. Cela ukuvala iBhayibheli ngiyeke mpostoli. Abantu esizomthola kubo abafundi bakhe. Kwathi omunye ngeke ngambona uPhilip eTshasi, ithe inkonzo mayiqhubeka ngambona ethi ngizombheka la engakhona ngoba uma ngeke ngahlangana naye surely uJesu ngizombona. Naba u-Andre cela umela ucishani bafowethu ucishani. Uma ifika lapha oh hayi imoto yomphostoli hey kadani imoto yomphostoli nga hey Jesus, amen. Yange solelani bazalwane, yangena inkonzo sisi yaqhubeka. Laba banakufunda balokhu siyayibona inkonzo inhle kodwa isimfuna Jesus. Wathi mayisembonile uPhilip wathi nomzana akayichazi nokuthi ubani ngoba uthi kakade vele mina ngibalekile, obalekile ilo engizomfuna ngoba umphostoli umbuyazi awubalekile my brother kangako. Nami njoba ngithwala ngibalekile kodwa okubalekile ilo esimlethela nomzana besicela. Wafike wathi nomzana awu bazalwane uyithemba lami lokugcina ngitravele all the way ngizobona uJesu bengicela. Balani wayengasho ukuthi hey uJesu ukwena kodwa lento ethi bengicela isho ukuthi I know I am not worthy. You are my only option. Shut up. Let's tell you Jesus. Now listen to this. Bawu-2 abantu, Philip no-Andrew. uJesu la. Indlela eya kuJesu sengihlala phansi idlula kulaba abantu. Usho ukuthi laba bantu kufanele babe kube yibona abadecidayo ukuthi umuntu mayefuna ukubona uJesu bayamdlulisa noma
ugcina kubo azabuyele ekhaya engazange nomzane. Bese lithi iBhayibheli uma uPhilip eyizwa lento asimuzwa ebuza ukuthi kahle njengoba ufuna ukubona uJesu nje unalo yini ithikithi wabhadadiswa yini unayo yini ilokhu njalo uthi lithi iBhayibheli wathi uPhilip mayezwa wathi mana kancane wathi ngisahamba Andrea ukhona umuntu angilazi igama lakhe kodwa akhuluma phela angilazi igama lakhe kodwa uthe uqela ukubona uJesu kwafuneka ke lona mayisetsheliwe naye decide ukuthi le message uyayidlulisa noma igcina kusho. Lithi izwi lenkosi wayese emtshela base behamba bobabili bafike bambathi Jesu kukhona umuntu ongakwazi ufuna ukubona. Hawe bazalwane ngicela ukushumayela eSanidate. Uma abantu beze esontweni lakithi ngesonto abazile kwi decoration yebandla abazile kuma ushers iyodito nomzane bestela ukubona uJesu. Uma abantu beze ebandleni lakithi abazile endabeni zesonto abazile emakomitini esonto kodwa beze entweni eyodwa bestela ukubona. Pastor senifuna ukuthandaza ngizwe isililo kwaZulu Natal sikhala emabandleni ethu Holy City besicela ukubona uJesu. Assemblies of God besicela ukubona uJesu. uJesu asimazi thina sizalwe emakhaya kwaNtuthu sizalwe emadlozini la kuncindwa khona la kuphalazwa khona kodwa sizwile kodwa ngoba simazi sicela ukumbona kithi sicela ukumbona kithi. Laba mpostoli bahamba kuthi baphethe ukhiye wokuthi labantu uma bebuyele emuva bathi simtholile uJesu futhi laba baphethe ukhiye ukuthi laba babuyele emuva my God babuyele emuva bethi hawu saze sahambela imahhala saze sawahambela amahhala silokhu sifike ngo-8 ekuseni sizwile ukuthi inkonzo iqala ngo-8 kodwa into esiyitholile sifice kudlalwa sifice kugidwa kwathi mabeqeda ukugida kwasukuma uman of God mayesukuma wafike wayinweba ngonkosikazi wakho omuhle nezingane zakhe ezinhle nezicathulo zakhe. Abantu bathi hayi mhlambe mayeqeda uman of God uzosilida kuJesu. Uman of God waqoqa imali waphuma wahamba babuyela emuva abantu bekhala bathi saze salihambela umala sahlala kuyi-cross night. Can I preach? Sahlala kuyi-cross night ama young lion adlala ngemic lo wanikeza lo wanikeza lo kwaze kwasa uJesu singambonanga kodwa bengicela showe nomzane bestela awuma whole night prayer bestela kuma worship night bestela ematendeni bestela sengiqedile hlalani phansi ngicela bazalwane uzosho into eyodwa. Uma abantu beze emabandleni ethu abazile kuAndrea abazile kuPhilip kodwa bafuna into eyodwa bona uJesu. Kodwa umbuzo omkhulu uma sebefikile siyabayisa yini kuJesu noma abantu bagcina bestuck kithi? Abantu bagcina bebabaza thina bethi hayi madoda ave behlelekile kulela bandla baphume babaza ukuhleleka kodwa uJesu bengahlangananga naye. Kumele mpostoli ngithathe idetour namhlanje angizile kwaba ngaphandle ngize kwaba ngaphakathi ukuthi uma befika siyabayisa yini uJesu nomzana besicela awubesicela bazalwane bengicela ukubuza njengoba sihlangene kanje namhlanje ebusuku bangaka abantu asebembonile uJesu njengoba unenhliziyo endangani ungabathanda abanye abantu osebenza kanye mawungena eoffice uthi ha yangena inkanyamba abantu begcine bestuck enkanyambeni bangamboni uJesu. Angikhulume mpostoli ngoba ngithola ithuba. Uyazi kukhona abantu la mawungasuyela isebenza khona akaziwi ukuthi umzalwane ngoba akakaze ayifaki emblem ethi uJesu
abafuna ukumbona abambone. Masifika sizombheka sizothi besicela umama uSikhosana okholwayo. Bathi abantu, uyamazi umama uSikhosana? Hayi, mina angimazi umama uSikhosana, ngazi uKhosi. Umama awuchazi umama uSikhosana lo khonza ebandleni elithize kanje. Uyakholwa umama uSikhosana? Hayi ngeke. Hayi baba, sinayo impela uSikhosana kodwa angicabangi ukuthi usho lo. Abese ngimchaza ukuthi hayi umama uSikhosana manje sefanele ngidescribe manje. Umama uSikhosana lona uhamba ngemoto ebomvu ohlala eMhlangaro. Usho uKhosi. Hawu kanti uKhosi uyakholwa. Mayeseqhamuka uKhosi sithi ayibonga uKristu inkosi. Hawu amen baba. Hawu Khosi kanti uyakholwa. Hawu ngiyakholwa mina, hawu umfundisi wami. Ingoba bebehlezi nawe kodwa bagcine bebona wena nekhanda lakhe lihlaza lakamkhize abambonanga uJesu. Mnomzana besicela bona uJesu. Ngiyabuza mina ngifuna ukuthandaza kodwa ngihlushwa into eyodwa ukuthi bambona yini abantu uJesu la uganele khona mama. Makoti la uganele khona umamezala uyambona yini uJesu? Noma wazi umakoti wakho lihlaza ongangeneki oneqonco owazi ukubhekana nendoda yakhe emehlweni akamazi umamezala ukuthi ulala edleni kodwa umamezala wakuzalela indoda. Bayambona uJesu kuwe. Ngoba listen, uJesu angeke azabonakale kuphela ngevesi kodwa ngesikhathi sidla unyawo naye. Ayisenilahlekile ke manje. Ngesikhathi sidla unyawo naye sithule sihamba phakathi kwabantu bathi abantu ngeke nangu uJesu. Do you know? Uzosho ezokushoka mhlambe ngeke kwayizwa kodwa uvume ngishoke. Leli gama elithi amaKristu lalingekho. uJesu akalazi. Kwakukhona abafundi bakaJesu kodwa kuthiwa ibandla lakuphi? Lase-Antiochiya. Kwathi uJesu kade kumenyezelwe sisi ukuthi wenyukile. Kodwa manje abantu base-Antiochiya baxaka ukuthi balokhu bebona inyanga iqhubeka. Babona uJesu lokho ehamba phakathi kwabo benza izinto. Bathi besithi unyukile ngoba laba masithi sibheka bona siboni bona. Kodwa sibona uKristu kwathiwa laba amaKristu laba. Ngoba uma abantu bengakasho ukuthi umKristu lo ikhona inkinga. Kodwa namhlanje ngizothi Mnomzana. Besicela. Umhlaba uyasicela bazalwane. Ngivumelene ngithi namhlanje isikhathi sokukhuluma kakhulu sesiphelile. Isikhathi sokumemeza nesokuyibrand ukuthi thina siyakholwa siniswe kakhulu singcono sinjanja it is over. Isikhathi manje sokuthi wherever you are ungashongo lutho njengalapha uthi uma nifuna ukubona uJesu ukani mina. Uthi uPaul lingisani mina njengoba nami. Bangaka abantu abangasho njalo lapha namhlanje. Njengoba sizondana nje singafunani, njengoba singangenelani nje, njengoba sincishana kangaka. Yebo umncishane njengabantu abakholwayo. Fika emzini wakho ulambile, alokho efaka indaba, efaka iBhayibheli, efaka uGenesis, uNkulunkulu umbhulu ukuthi hey awume kancane awuphake la, phaka lana. Awumyeke ngoGenesis, uGenesis ngiyamazi. Phaka ngilambile. Awumyeke ngeindaba phaka. Awumyeke ngeindaba imali yokugibela nginayo. Ngifuna ukubona ngoba how my God ngoba abanye ngeke bambone ngentshumayelo kodwa uzothi umuntu angiswela imali yokugibela wanginikeza. Hayi ngoba mawunikeza umuntu imali yakho awumnikeza imali nje kodwa kusuka into ekuye kuye. Uthi uJesu ngangilambile anangangiphi ukudla ngangihambaze anaze langembesa. Mnomzana besicela ukubona uJesu. Yazi ngabe sengithandazile ngishoda ngathi nginenkinga lo muntu owenza inhliziyo yakhe elikhulu ethi mfundisa u-understand ukuthi labantu engibona bangi-understand abadingi uku-understand kodwa uJesu yena bamdinga. Nomzana ngiyawathanda la madoda ukuthi iBhayibheli bathi nangu uJesu la engakho. Bazalwane ngicela masibuyele emabandleni ethu, masibuyele emsebenzini yethu abantu bashintshe yona. Abanendaba ukuthi sikhonza phi? Abanendaba ukuthi ibandla lakho lingcono kangakanani kunelinye ngoba vele ibandla lakho lingcono wena ngoba ninjani ne-excellence ngoba siyayithanda it's good bazana ukuba excellence nokuba ne-order kodwa singabi ne-order too much.
abantu uJesu bangamboni babanjwe i-order yini. Uyazi umpostoli Mbuyazi ngoba iningi lethu siphuma emabandleni ane-order. Yabona mina ngumfundisi wasesontweni and I'm very proud of it. Ibandla lami ne-order. Inowethu uJesu akaphayisela kashesha kusuka ngisethi cha othi Jesu qala osinani sinawe futhi uma ufika ngiqala ufika uma kwazalwa khona uma uqala ufika kuba khona ukuthi sofike ezinungu njani kanti siyeza mntana siqala kancane sithi inkosi enane bathi nawe futhi athi umshumayeli Dumisani usima kade athi omnye Mdumiseni sinceku zika sima kade. Wabona ngesikhathi esho njalo thina esazana naye kuba khona into xapha eswini ethi makudunyiswa uyisene ndodana nomoya omngcwele athi makudunyiswa bese kuthiwa makudunyiswa uNkulunkulu phezulu sisima ngeenyawo lapho athi mayiqeda zisukumeza kithi zithi gada masada lithi hada laba bathi abantu hawu kanti banayo into no ukuthi into yethu ihamba kancane ithi ngoba enye siyami ngoba enye ithi usufuthi kwesikhathi kuhle ukutshuza kodwa khona enye ihamba phansi kodwa izogcina kuye mntanami. Izothi mayifika esivumeni sokholo sethi siyakholwa kuNkulunkulu munye umenzi wezulu nomhlaba nakuJesu Kristu indodana yakhe ezele yodwa inkosi yethu owathathathwa ngomoya ingcwele wazalwa iMaria intombi wahlupheka kuPontius Pilato wafa wembelwa athi ngosuku lwesithathu wabuye wavuka kwabafileyo wenyuka wayezulwini bese sithi uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyisusoma lapho yakuvela khona ezokwahlulela abasekhona nabafileyo athi ngiyakholwa kumoya ongcwele oyinkosi ophilisayo athi ngiyakholwa nakulibandla elingcwele elikatholika athi ngiyakholwa nakukho ukuvuka kombhaphathiso munye athi ngiyakholwa nokuvuka komzimba nokuphila okuphakathi. Nomzane besicela ukubona uJesu nakuyo leyo order bese sithi sichobani kuyehova mhlaba wonke sithi mkhonzeni uyehova ngomchobo nangentandu lukosofuyo ya singiba uyehova uMthixo kuye osithalile sisithi siba abantu bedlelo lakhe nekushaze edlelo lakhe athi ma uthumiso malube kuyise nakuye unyana na kumoya ingcwele nje ngoba kunjalo kwasekuqalekeni kusenjalo kunje ngoba njalo nanini kuthe kube phakade amen. Simnandi into zakithi kodwa sithi masesishilo umpostoli babona uJesu bangaboni icawe kodwa babona uJesu bangaboni uMC kodwa babona uJesu. Bakhona yini abantu abangafika manje lapha eSanideli bathi belimile itende kodwa sibonanga ama-worshipers sibona uJesu asibonanga ama-ushers kodwa sibona uJesu asibonanga ukwenza dance ithongoyi kodwa sibona uYesu. Nomzana besicela ukumbona cela siphakamise imingeni nomzane besicela ukubona uJesu. Izwe lidinga uJesu. Zinke inhlelo zethu mahla mehlelo ethu kodwa abantu abangagcini kuwo abafinyelele kuJesu. Bese sizimthandaza ebusuku. I've taken so much time already ebusuku. Kodwa lento uNkulunkulu abengithume yona. Jesu. Ngifisa wonke umuntu manje